Futhi kahle kahle size sifike la kwenzakalani phakathi kwakho no. Uyabona nje bhuti vele sekucacile Yebo. ukuthi akangilaleli kwenu njengesavela ukuthi lo muntu akadingeki. Angidinge kuphi Lalela unikiwe ithuba. Ithuba lalo. Lokho ukhuluma. Yabo. Ngizosuka la ngikusakaze kabi yes. Ekhaya phela la. Mhlawumbe usungikhohliwe wena. Isekhaya phela nami. Ngeze usungikhohliwe. Ngoba ngibizela abantu ukuthi ngifuna ukuthi ngizibambele umthetho kwangifuna ukuthi ngiyohlala lapha kini lapho uhleli khona. Yangezi. Lalela. Manje ufuna uzolandela abantu phezulu. Indaba mina sikhulume pho sizoyiqeda nini lento? Uzeka nini ngikuhlanya? Athi wangibhekana seJuske face. Maphela sicela sizweni story. Singicela ukuthi Mfethu alidlala sabela kumina naye mfethu yes. Ke phela. Asiqaleni izweni story sakhe mase siphinde sizwe esakhe. Okay obeka. Yindaba mfethu. Afika baqala nogwayi mfethu yes. Maphela uzobhema masiqeda lento esiyenzayo. Uma wethu. Mfethu awume. Okay asizwe. Uma wethu wasishiya sobabili. Yebo. Abanye abasekho emhlabeni. Yebo. Mina ngithembe yena. Okay. Njengobhuti wale ekhaya kuyena owanika ilungelo ukuthi ashise impepho la kulomzi. Yebo. Wahamba wokwenza bobukhotheni bakhe bobukhothele ebhema izinto ezingabhenya. Mfethu. Yes, ebhema into ezingabhenya. Thina sikhule kubhenywa insangu, isihlahla. Wahamba bhema into ezingabhenywa phinde ezomosha la alethe lamapharanyana akhe lezifetshana zakhe la bezogila imkhuba emzini kama. Yebo. Mina wangishanga sebenza ngivele ngishizile lemqasho lengenzile izinto nami engizenze ukuthi afikelele ikhaya likhona ngoba kuba yena angimthandi njengobhuti wami ngabe ufweni umzise ngudayisile ngoba kunendleko ngicabangele yena ukuthi afike kunekhaya still umuntu uzongigibela ekhaya manje nje ngibizele ngoyini ngizokwenza into engezisola ngayo manje mfethu athi mina ngithini manje sinoshiya komndeni mfethu akangikhaphulele bajondike mfethu ambalwa nami ngibone njengo out indaba ungacalanga kumina usethele phela ngibona ukuthi uyangizibi ngakho bese ngibonisa ukuthi iqonqotheleke ngekuthwele lutho uthi usisi wakho uyayibhanyazela lapha yabo mfethu angibhelela uyabona lelo panyazi yobufikile la lo mpanyazi yobona ngazi ngani phela mina ngilapha kodwa ngiyezwa mfethu usufile ubona lo panyazi wena kahle yini oyifunayo ukuthi yena ayenzele wena angithi nihlala la nobabili yes Abashamashela ingane zakhe yabo angisabe mfethu amambala la mfethu uzabe ucosha okuncane mfethu ngaphela manje mfethu ngasibhani yabo uyazonda ingane zakho nangethi uyakondlela ithi ingane zakho afethu ngisanda ukuyibuyela nje namfethu imaka ngithi uyena obebhekelela nje kodadewethu la mfethu angithi bebhekelela ingane zakho useJuskate ya mfethu Kona phela mfethu isimo senzenyana mfethu akangikhaphune embalwa ke la mfethu. Ngeke ungitshele ukuthi ngeze. Ngoba phela mfethu manje akubalekelana uphinde ngiganga mfethu ngibuyele back lapha yana mfethu. Right uganga ubele back yazi. Hayi ne right. Uphinde ube uyiphathele futhi upanyaze futhi. Imake mfethu. Lokho ngaphanyaze ubuyela back akithi. Oh, shuthi kahle inkinga la. Inemqasho phakathi. Ya, akangikhaphone nami okuncane nami. Phela sedladlela na ubeke eplotini nasedladlela. Imake. Akangikalaze nami. Okay. Imali ngicela sibeke nje iqonde ukuze so understandana sonke. Yeah. Before uhamba la uye akhona ngaphakathi. Wahamba imqashi khona. Kwakhona lo wodwa ngale mfethu. Okay. Lo ngale mfethu. Yabona ngipela wona wodwa mfethu. Kodwa phela na sister phela mfethu ayiphinde ibheke phela nawo mfethu yabo. Okay manje njengoba usubuya nje njengoba isimningi kanje cha phela uthi nami ngicela obhululu bakho lapha enibhema nabo lapha kethi ngakufaka eblocksini wena ngifuna ube umuntu kwamanje ngiyela nje lapha bangibuya phela babuqala abangani bami uyabungiyela nje hawu unomnyango wakho mfethu obhululu leza imfene igcwele lapha phela mfethu opra bami nabana mfethu yabo masisuka la siyobashaya iminyango bonke laba bantu baphela ipages zabo mfethu lalela ngifuna uphume nabo nawo ngoba sokufaka usize 10 phambi kwabo onjandini babo khadula tena abantu bazongifaka usize 10 phone ya baba ngifuna bakufaka usize 15 hayi kodwa hey semthini woneni la imali phansi imali lapho phela bazongifaka usize 10 ekhaya awutheni mntwana utheni 15
Imamfethu Yabe bebhanyaza lokho kusho lutho futhi bephethe nabantu bakhe ezobhanyaza kusho lutho manje makishayisa inja zami la ufuna hayi kahle usho kahle izinja ngifuna izinja la imabhanyaza zakho noma wafuna hele shuthi uhlala sowuthuke la singavakashelwa sowuthuka Imamfethu lalela sobabi sokuvakashelwa kombe indawo ima suka la yonke le ndawo zokwakha ngakha mina okay ngizokwakha mntama nginike imjondo lemthathu ngikwazi ukuhlanganisa imali Uyakula la asingene ngaphakathi singabuki abantu asingene ngaphakathi ngifuna ukuhlanganisa imali yokwakha ke ngiyangena emthathu la mjondo ngizohlanganisa imali yokwakha kanjani manje uzoqonqothela ngani pho ngithi ngekuyithola uqonqothela ngani ngekuyithola uqonqothela ngani naye enye indawo naye yakuza akadele wena awube indoda ya ngiyindoda vele ayikho indoda yenza njengawe ayikhona yini wafuna ukudla amandla akasiswa akangideki imjondo lemthatha ayikho lonto ngeke ukubone lokho shuthi ke akathatha indawo ke yena mina nginike imjondo lo kanjani ayena akakhe lapha kuleya yethe ngithi uthi siphukuphuku umhlabathi uyifo kudlula umjondolo hayi bo mase ngakha ngani ngeke ukubone ngakha kanjani wena lo mjondo lo ukuthi nabafa wazi mfethu mfethu ngisanda kuyibuyela mfethu abasonto imake ngizwe phela lalela la ukuboshwa kwakho ungenzi inkinga kasisi wakho understand that bana akangicabangela mfethu yini asamlalela imake mfethu imake ngwakubo nami ngomuntu imake baba imake wo kwaba ibhadi ukuthi ngisalwe nawe akulona ibhadi ngoba lalela yazini yaza senze njani kumele kuvulwe i-protection order vulelwa ba ima ene wena yenzeni mina ngiyoseba ngibona ukuthi ngilwisa akazi ngibe ibhantiti njengawe wahlula isikole ngilwisa lemnyango yenzeni mina wahlula isikole certificate ke wena kodwa mina ngifa into eyodwa sister ukunemjondo lemthathu nasithela nalomuntu uzoza bese hlangana empintshi zakhe la uzoza bese behlangana abangani bakhe la siqala ukupitshoza abakupitshoza la egcekeni uzoza imuzokunika akaze ngipitshoze nangosoloza nina la bese ethi mina ngena nezinja la izinja kuza abangani bami laba Shaka abangani bakhe lento ezingena nelanga endlini mfethu awu zenza ukushisa imani tshotshelwa ngisho amatshatsha yonke into utshotshwe la ekhaya ubani ongatshotshwe la uyazi ukuthi ngeke tshotshwe la ekhaya ngeke umuntu atshotshwe la ekhaya usela wena hayi mfethu lalela la ngizwe kahle angithi usokunikile imali uzoyithola imadlana encane ezongima ngilalele phela ngeke 3 hayi ngilalele uthola 3 nje hayi kuzoba moja imake lalela masuyahamba uyela noma isedrobheni noma ise-Pine Town uhambe uyofuna isipani noma ungazuzofuna ima ngilalela nabo sibarbeli abathandana nawe bona basiqedela ama job ima phela ngingifake lapho mina imake lalela noma uhambe uyeka box uhambe uyoqhubela amatroli mfethu athi mina nami ngcolile mfethu uzoqashwa lapha ima ka box abadinga imini wena uma beqhubela amatroli abantu mfethu for ukwenza leyo alright ngicela ukukuthatha ke mina ngihambe nawe ke ngiyokufunela itroli ngikufunele nokuthi ungene usebenze ka box kahle kahle kulekelela yena lo hambe emakhaya uyokwakha ibaya wenza ibaya wenza ucingo umthethe memgodi ngoba ulethe ayikho lonto kumele uyabona last time usindile waboshwa this time ke angitshela ngikhomba ngicashile ekhaya egcekeni wangikhomba bengifuna mina ngizoshisa nomuzi kushiswa ubani uhamba uzofihla into zokwebiwa la babengeke bengithole efethu babengeke mina ngiyisakhamze esineqiniso ngeke ngifuse igebengu kumele afele amacala wayefuna khona ukuthi ngiboshwe vele into ayifuna into oyishoyo into ayifuthi ngiboshwe vele salenze nje ngasela ngakho umuzi usho wakufuna njengosubuku ulandela igora zakhe imake yazini khona elinye isente engilibukayo kuwena mnganami if umuzi makuthi kwaboshwa usisi kwasala wena top kakhulu akula abumncwa Sakasala mina ngiyakutshela mfethu sisele sinengane bezohlala pha ngudayisile umuzi mfethu sizohlala pha ingane ngidayisile idlala mfethu lalela akekho umuntu ejele hambe ngabuyi mfethu wonke umuntu ejele hamba